Isikhungo esiholisa abantu izibonelelo zikahulumeni SASSA sithi isibonelelo sabantu abakhahlenyezwa ukubheduka kweCOVID19 samakhulu amathathu namashumi amahlanu amarandi sizoqala ukuholiswa kulelisonto. Lesi sibonelelo sike sathi ukubambezeleka izinyanga ezingaphezulu kwezintathu abasitholayo kanye nezishoshovu zenhlalo yabantu bakhala kakhulu besho nokuthi ukungaphumi kwaso akunabo ubuntu. Isbonelelo samakhulu amathathu namashumi amahlanu amarandi sasungula ukutakulwa abakhahlamezwe ukubheduka kweCOVID19. Selokhu sasungulwa abaningi bebelokhu benxusa ukuthi singaqedwa njengoba liphezulu izinga lokuntulwa kwemisebenzi nobupha ezweni. People used to get that money, and by then there was no price hike. At least a person could buy a hamper and that could last for a month, even though it doesn't cover all the costs or all the necessary grocery in the house, but at least the major ones were able to be covered. But now that we have this price hike, it's gonna be difficult. Ukubambezeleka kwaso kukhinyabeza abantu abayisigidi eziyishumi nomuva abasitholayo. Lesibonelelo sizokhokhwa okusuka enyangeni sagcina ngayo ukholelo. And that breaks my heart is the very same people that are voting for the election are the very ones that are going they are going hungry now. How are they making data during the election? The very same data it's supposed to apply when it comes to this 350 grant. Kukhona abantu lesibonelelo asanele neze. Ayikho enough incane masisikhuluma iqiniso incane, at least mabangathi kuyikhuphula kancane kungaba ngcono. Incane 350 nezinto ziyadura ngapha. Bayisigidi eziyishumi nanhlanu abantu abahola lesibonelelo kanti isibalo siyaqhubeka nokuncipha njengoba yanda imbandelo yokuthi usithole. Abasitholayo ke bathe bawubona kuqoqo abafuni ukubeka ithemba kakhulu njengoba sebedumela isikhathi esiningi bebuya bilambatha.